ngikubobo Mfana wepiki uNkulunkulu nezitalo zobaba omkhulu bakho nezitalo zethu sonke zikululamise awukaza mfethu emehlweni nami noma ngizwile noma ngixoxelwe ube necala elingalingana ukuba usungakhandwa ngamatshe njengalezi zinto esiyibona eBhayibhelini ukuthi ushawa umphakathi ngalolu hlobo umphakathi uyashaya nomphakathi lo mphakathi lo mawushayana kuyatholakala ukuthi umphakathi nje ngegama futhi awubuzi kanti thina iqiniso lokaBobo siyalazi buhlungu lento buhlungu kakhulu unembezo balekile mawumuntu asikwazi ukuthi sibekezelele ubuthakathi benu niphika izinto ezikhona kumaskandi kuma social media nize zengathi azikho ngoba nifuna ukuphambana nomoya bese sivuma ubuthakathi benu bugamanxele emuntwini egobhoza igazi